Sishale worship team izandla bathandekayo ngegama likaJesu. Praise the Lord. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngomsebenzi awenza ngokusithumelela uJesu. Bazalwane ngicela ngakafundi iBhayibheli ngasho manje ngicela nje ukukhumbuza ukuthi uJesu weza ngoba kwakunesidingo. I know sometimes bazalwane siye simbonga uJesu kodwa somehow at the back of our minds sinokholwa ukuthi well sasingaqhubeka mhlambe noma ngabe kuthiwa afikanga kufike kube uyena bese kuba yithina sasiyozama nathi ngosingcenye senze. Yes? Jesus came ngoba sasihluleka. Amen. Singakhoni kungenzeki. Ngeke umkhonze kahle uJesu futhi angeke umbonge mawusacabanga ukuthi ungafaka amandla akho kulento uJesu ayenza. No. You failed. Humanity failed from the time uAdam ona kuze kufika uJesu yonke imizamo yahluleka. Amen. Ivangela kusikhona ukuthi siyazama ukuziphatha kahle, siyazama ukwenza kahle, singenza kahle. Yangizozala? For you to come to a place where when the name of Jesus is mentioned, you will be able to appreciate. You must first understand that there was a need for Jesus to come. And at the bottom of your heart, you must truly be grateful for Jesus. Because uJesu weza ngoba ingekho imizamo eyayingenzeka ukuba umuntu alunge phambi kaNkulunkulu. Amen. Nangizwe bazalwane? Amen. Ngeke umkhonze kahle uJesu usacabanga ukuthi kuwe ikhona ingcenyane encane elungile umuntu ongalunganga lo oseceleni kwakho kodwa wena nje wena ungcono wena ikhona no ngeke ukhonze kahle. Kufanele mawufika kuJesu ubuke the worst sinner isoni okuyisona esikhulu kuyidlula sonke kube uwe. Mangizoyimosha le ndaba uzofuna ukulungisela uJesu abantu ngenkani ube nawe ungalunganga. Kufanele mawufika kuJesu uzibone wena ungomubi kunabo bonke ngekho umuntu omubi ukudlula wena. Yonke kwenza uJesu umkhonze kahle. Uthi mawumkhonza uJesu uyabona umkhonza uJesu unesidingo ekuthuleni kwenhliziyo yakho ukuthi Jesu wake wangisiza. Ungamkhonza uJesu ngokuthi ngiyabonga kodwa nami kufanele umsize. Bakhona abantu abanjalo sikhonza nabo babuka abantu kufanele basize uJesu. Ukwenza njalo kusho ukuthi ungumzenzisi umfarisi ngoba isizathu sokufika kukaJesu ukuthi bakungekho kuhle kithi sonke. Ushaze umbonga uJesu. Amen. Twachitha igazi esiphamba ingakho Ombonga njalo Hallelujah. Esabakhona ingcenyane ngithanda lapha siswami. Ethi noma ngilingwa akushintshi
senilapha ke sesingashumayela. Noma ngilingwa. Akushintshi lutho. Uyabona lezi zinto afanele ishumayele uyabo zisukumisa ama emotions. No. Fanele zibe ne-understanding ejulile. Uzomangi lingwa hakushintshi ungithandile esiphambanwe uthi udlelwe imoto ibe khona ingxenyana ethi nomangi lingwa hakushintshi ungithandile esiphambanwe that part must be clear to you. Uma ulingwa lingekile uxakekile kufanele uhlukanise inkinga zakho. Uxakekile ngapha kodwa kushintshi lutho. Uxakeke bese ucabanga ukuthi kukhona okushintshile. Ushayele lento. Uyixakekele nje kodwa ayishintshi lutho. Bazana bami nikhona sobeni. Hlukanisa lokho okwenzele uJesu nokulingeka kwakho. Hlukanise lokho okwenzele uJesu nokuthabaza nisele kujikela. Ngisabile. Labazali bayashintsha. Bazali bayashintsha. Mase bemshintshila ihlangene leyo nto noJesu. Ngokhonza kahle ke mawunjani. Mawuyimixa lezinto manje izomoshakala. Ngoba kufanele ubonge uNkulunkulu ngoJesu. uJesu aphumedwa nje amedwa athi iqekelele. Isonto libe seceleni uJesu abeyedwa nje. Noma laphela bazane kuyenzeka bakuhlindele nawe usuyibuza ukuthi kwenze njani manje yabona sebeshintshile. Sebeyakhokhoba bazalwane uhlukanise ubani bazalwane. Ake shela uJesu izandla bathandekayo. Hallelujah. Come on, ake shela uJesu izandla kakhulu. Praise be the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Siyabonga ke bazalwane. Sithatha lithuba sibingelele umama umfundisi wala ekhaya bazalwane umama uMakhaya umfundisi uMakhaya bazalwane. Amen. Sibingelele leadership from la ekhaya yawo. It's a privilege and an honor once again today to come and be here sizo khonza uNkulunkulu ndawonye and minister the word of God. It is truly a privilege and an honor. Hallelujah. Hallelujah. Ubunake kwemvula bathandekayo kusho ukuthi ziyezi ibusiso. Hallelujah. Siyabonga bazalwane kakhulu ukuthi namhlanje sikhona lana. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu sibingelele umfundisi bazalwane uMatwa umama wami bathandekayo. Amen. Siyajabula kakhulu ukumbona ekhona phakathi kwethu bazalwane kanye nabazalwane bonke abakhona namhlanje enkonzweni. Ngiyacela sishayele izandla thina sonke. Hallelujah. Now sizokhonzani ke bazalwane sivule izwi lenkosi sibheke izinto ezimbalwa namhlanje ngolwesine lwePhasika. Alibonge igama lenkosi uJesu. Ngicela ke sivule incwadi esizoshumayela kuyo nesizofunda kuyo Ephesians abase Efesu chapter number 1 verses number 7 in the name of Jesus. Ephesians chapter number 1 verses number 7. Ngicela mayikhona ofundayo la ekhaya angilekelele sifunde ngegama likaJesu. Ephesians chapter number 1 verse number 7. Are we there? All right, let me read for my Setolima. Okay, please read for us.
Uyadlula bazalwane lemvula ngicela silalele. Siyafunda bazalwane izwi lenkosi. Yes. Abase-Efesu chapter 1 verse number 7. Yeah. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Esinani bazalwane? Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Ngicela makhono phethe elesingisi angifundele in English. Please read for me in English. Just verse number 7. In English it reads as follows. Are you reading? Okay. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. Hallelujah. Isikhathi sePasika isikhathi esisikhumbuza ukuchitheka kwegazi likaJesu. Isikhathi esisikhumbuza ini bazalwane? Ngicela sikhulume isikhathi esisikhumbuza ini? Now, isingisi lithi we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. Bekufanele lento ithi sinokuthethelelwa. Kodwa isiZulu sithi sinokuhlengwa ngegazi lakhe nokuthethelelwa kwezono. uJesu akasithethelelanga izono kuphela njalo ngilalela bazalwane, kodwa wasihlenga. Lento ekhuluma ngokuhlenga, to redeem, isho ukuthenga back, ukukhokha, uthenge kabusha. Ngiyazizwa bathandekayo. Amen. Now, kwakunganele ukuthi uNkulunkulu asithethelele izono. It was not going to be enough. Because umuntu ngesikhathi uAdamu ona, ngifuna sonke silalelane bathandekayo, ngesikhathi uAdamu ona, uNkulunkulu uma edala uAdamu kuGenesis chapter number 1 verse number 26 uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifunze. Nikhona bathandekayo? Bese eyabusa. So man was in a place of dominion. Umuntu wayesendaweni yokubusa. Uma edalwa ebekwa endaweni yokubusa, kusho ukuthi umuntu yini? Umbusi. Ngoba akabusi umuntu engeyena umbusi. Yayingekho into eyayibusa uAdamu ngaphandle kukaNkulunkulu. uAdamu ke udalwe benoNkulunkulu bebusa. uNkulunkulu ebusa phezu kukaAdamu, uAdamu ebusa phezu kwemvelo, ebusa phezu kwenhlabathi, ebusa kuyo yonke into edaliwe. Kwafika ingelosi yazolinga owesifazane. Sondelani bathandekayo. Uma ilinga owesifazane, lithi iBhayibheli badla esithelweni uNkulunkulu abethe bengadli kuso. Na uNkulunkulu bebeke umgomo nombandela ukuthi odlayo kulesi sithelo uzawukufa nokufa. Kusho ukuthi isono safika nokufa ezweni likamoya nasezweni lenyama. Ngoba ukube umuntu akadlanga isithelo sokuphula umyalo kaNkulunkulu, ubezophila ingunaphakade. Uma-ke uJesu efika uthi akholwa yimi uyoba nokuphila okuphakade. Ubuyisela umuntu kwi-original place of creation. Because umuntu wayengadalelwa ukufa, kodwa umuntu wayedalelwe ukuphila ingunaphakade. uJesu ke ufika ne-possibility, ufika namandla naleyo reality yokuthi umuntu angaphila ingunaphakade. Bese ethi ke akholwa yimi noma efa uyophinde aphile. Ngoba uJesu ufika
umuntu. So there was redemption. One, to redeem means to buy back. Why uNkulunkulu wakufanele asithenge kabusha? Ngoba uSathane amandla akawantshontshanga. Hallelujah. uSathane walinga uAdam noEva. Umbusi wadedela umbuso. Wayesake uSathane eba inkosi yalelizwe. Ngoba inkosi yalelizwe ebibekwe uNkulunkulu idayise ngamandla. Akwenzeki bazalwane umuntu one kungalahleki lutho. Njalo uma umuntu ona udayisa ngezizukulwane zakhe, adayise nangefa abelinikwa uNkulunkulu. Kukudlala bazalwane ukuthi isono siyafika maqede kungalahleki lutho. Lithi iBhayibheli ngokuba bonke bonile basilelwe inkazimulo. They have all sinned and they have fallen short of glory. Uma umuntu ona untshontsha kwikusasa lakhe. Mawona nje untshontsha kwikusasa lakho. So kwaseke kuphenduka izinto. uSathane waba umbusi phezu komuntu. uJesu ke mayefika ufika ezosibuyisela eqabeni likaNkulunkulu lokuba sibuyele embusweni kaNkulunkulu. Sizophinde sibe ababusi kabusha. Nangis? Amen. So isono senza ulahlekelwe yifa lakho. Uma kana nothi sin will cost you your destiny. Now, Romans chapter number 6 verse number 16. Lowo omlalelayo ubusa phezu kwakho. Ngoba uSathane noma umuntu walalela uSathane, kwaphakamisa uSathane waba sezingeni lokubusa phezu komuntu. Amen. So kwase kubusa ke isono, kwabusa ini? Sono sabusa phezu komuntu. Ningilalele nje kahle bazalwane. Ningilalele kahle. Sono sabusa phezu komuntu. Uma isono sibusa phezu komuntu shombela, umuntu akanayo iability yokunqoba isono. It is not in you. Akukho kuwe. Yikho mashumayela singathi yeka ukona. Sengathi wena unamandla okuziyekela ukona. Makunjalo asike isidingo sika Jesu. Maphuzu ungenza ukuthi no. Usebenza kanjani? Kufanele siveze uJesu awumkhululi womuntu emandleni esono. Masishumayela asishayi isono. Ngoba noma ngasishaya isono sinamandla phezu komuntu. Umuntu noma ngafuna kangakanani ukuphunyuka emandleni esono akukho semvelweni yakhe. Not in you. Yikho umpostoli Paul mayebhala uthi lokho engithanda ukukwenza angikwenzi, kodwa lokho engingathanda ukukwenza ikhona engikwenzayo. Athi ngokuba isono siphila ngaphakathi kimi, ngibuswa amandla esono. Ukuvangela kakusiko ukuthi yakufebe nalo ofebayo noma efuna ukuyeka akanawo amandla okuyeka ubufebe, ngoba ubufebe busemvelweni yomuntu.
abilities akuphila ebuNkulunkuluwini. So uma umuntu ke sephila ebuNkulunkuluwini uyakhohlwa ukuthi konje emhlabeni kuyoniwa. Ngoba uba nemvelo engoni imvelo kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli akuzelwe uNkulunkulu. Hayi omzamayo. Khona omzamayo. Kodwa lo mthandazo wababothi siyazama Nkosi. Sithi sesifikile sichibile sibe. kuJesu asizanga kuyizama. kuJesu safika kwimvelo entsha. New creation. Uma umuntu ebuKristu yazama kanzima. Yazama ukuyeka. That's not the gospel. Akulona ivangeli lelo. Ivangeli lithi mawuke wafika kuKristu. Lithi useyisidalwa esisha. Bese lithi bheka okokuqala udlulile. Bese lithi sakuvela okusha. Awukwazi ukuba isidalwa esisha esinesidalwa esidala. Izwe. Sondela shumele mfowethu. Yile umuntu. Ngobani uzalwe? Umuntu uzalwe? uNkulunkulu uzalana? uNkulunkulu uzalana? Umoya, uNkulunkulu. Right? Ngokuba uNkulunkulu yini? So uNkulunkulu uzala yini? Yini? uNkulunkulu. Siphindeni ngoba iklasi lami liyafeyila, ngabe sengimfeyisile. Okay. Umuntu uzala yini? uNkulunkulu uzala yini? Yini? Umoya. Kale phansi. Umuntu uzala yini? uNkulunkulu uzala yini? Yini? uNkulunkulu. Yeah. Bese nomoya uNkulunkulu uphila ngaphakathi komuntu. Kodwa ngani ngifuna ukumsiza kulo. Uma ushambela esindiswa, uba isidalwa esisha, abe uNkulunkulu ophelele ophila enyameni. Hayi uma eseyeke izinto ahluleka ukuzenza. Manje nje wazalwa usenzelwe kabusha waba isidalwa esisha. Kodwa ingqondo yakhe kufanele iguqulwe ifane nalento esiyenzeke ngaphakathi kwakhe. Kufanele uma azibona ebuyele indleleni endala ayikhuze yena kansenjalo. Ithi nyama yakhe sishona le, uthi umoya wakhe sishona le. Ithi nyama sishona le, uthi umoya sishona le. Kuzophela iminithi emile emnyango. Athi abantu kwenze njani? Athi khona into engidonsela emuva, kodwa khona into engiyisa phambili. Khona into engidonsela. Hlala phansi nje. Because uJesu usibuyisele endaweni yokuhlula nokunqoba amandla esono. Kodwa uwe oshintsha ingqondo yakho uyibeke kuleli zinga lalento uJesu ayenza kumoya wakho. Ngiyangizwa yini la isonto? Yeah. Bayilande bazalwane bami. Isitha sekhona mlona elinye ikhona. Futhi noSathane ake nimphumuze. Akanawo lamandla elimnikezayo. Isitha sekhona inyama yekhono. Inyama yakho. Uthi uPaul ngiyayithuba inyama yami.
ungazona uyibuke uthi kodwa nginomona. Look at yourself. Ma umuntu ethenge imoto entsha ikhona indawana ethi khifi enhlizweni yami. Lokho kuyimvelo yesono. Isana umona wemvelo. Kufanele ngiziyise kuNkulunkulu ngithi yebo Nkosi ngiza kuwe. Because isitha sakho ileso simbethe. Inyama basana isindiswa, kusindiswa umoya. Umoya unelungelo lokubamba inyama ngamawashini. Uthi uyavuka ekuseni ufuna ukuya esontweni ithi inyama siyalala uyiqaphule wena uqaphule inyama yakho uthi angizozwa ngawe siyokhonza wena uyidonse ngenkani inyama yakho ufike ihlalise phansi ithi inyama yakho siyaphuma uthi wena siyahlala ithi inyama siyahamba uthi siyahlala ithi inyama ayina uyiqishile uthi noma ingashindlu yokakhenye because usathane une-access kwingqondo yakho akanayo i-access kumoya wakho. Uzigada nini wena usagada abanye abantu. Akathi uPaul ngiyabatshela akathi uPaul ngiyabagiva no uthi ngizithuba mina sitube wena tuba inyama yakho uthi ngiyathandaza ngize ngikhale kodwa kunamagugu ngiyabulala kusho wena because ikholo nekholo linesitha elihamba naso leso sitha inyama yaso. Speaking about redemption. Yeah. Yozela. Kodwa makuthiwa khona ubugose nguphathele wona iyakhula. Uphi? Ungaphi? Zokulinda. Inyama yakho. Ngoba inyama yakho ithanda izindaba. Umoya wakho uthanda uNkulunkulu. Kufanele usifundise wena angiphume endabeni zabantu ngingene endabeni zikaNkulunkulu. So redemption ukuhlengwa kusho uyiselweni endaweni owudalelwe kuyo bokuba ungabuswa amandla esono. Abuswa amandla esono. Inyama yakho uyifundisa ukuthi akuwena otshela mina imina otshela baningi bakholwa sisindisiwe kodwa inyama ayikholwa ayisindisiwe inyama. Ukuyibona masisonto usujulile usubele sithathu vele bekhona into ethi iayina uthi kodwa ngiqishile ithi hayi uyiqishanga ngiyishanga wehle ezweni lemoya ubuya ezweni lenyama uhambe uyofona uthi kodwa iayina kuthiwa iayina iqishiwe ngoba usathane une-access engqondweni yakho. Izweni kuyingozi ukuba yikholo elihamba ngomoya kodwa ingqondo yalo engafuqulile.
Yakabanisa. Yakhatha. Namanga. Too much. Mathoba yathandazwa nisi. Mathoba khona umgosi. Abe ishesha. Sukela namhlanje kuba inyama yakho. Uzwe umuntu ekhuluma nefoni ukuthi ngathi le ndaba iphatha igama lomuntu uyitshela ukuthi inyama yami awuhlangene hamba kakhulu. Redemption. Somebody say redemption. Redemption. Somebody say redemption. Redemption. By his blood. By his blood. He brought us back. Listen, John. Was back. It's going to get interesting very now. In redemption, igazi likaJesu lithi wasihlenga ngegazi lakhe. Right? Wasihlenga ngani? Ngegazi lakhe. Kukhona izinto ezingekho possible ezweni likamoya. Igazi likaJesu lingakafanga. Kukhona izinto ezenziwa umthandazo. Kukhona izinto ezenziwa ukufunda kwezwi. Kodwa kunezinto ezenziwa igazi likaJesu. Kufanele ube yikholwa eli-understanda haya manje egama likaJesu. Haya manje ezwi likaNkulunkulu. Kodwa manje egazi likaJesu. Hallelujah. Igazi likaJesu lehlela endaweni eyiphansi. Lafike laphuka uSathana amandla okubusa phezu kwempilo yakho. Because uSathana amandla wayengawa tshontshana. Wayewa nikiwe. So njoba wayewanikiwe, God had to engage in diplomatic relations. Wakufanele baxoxisane benoSathana. Ngoba uSathana wayefuna inhlawulo yokuthi umuntu wonile. Lithi iBhayibheli inkokhelo yesono ingukufa. Leyo nkokhelo yayifuneka. Amen. Kunomehluko phakathi kokuxolelwa nokukhokhelwa icala lakho. Amen. uNkulunkulu akasixolelanga izono. Wakhokha iprice yesono eyayifunakala. Hallelujah. Amen. Redemption. Uhlelo. Sahlelwa. Amen. Senzo njani? Sahlelwa. Lenze isibonelo. Uma ubaba angasangishaya manje lempama bese ngiyahamba ngiyovula icala epolice station. Right? Bese yabuya ethi uyaxolisa. Ngithi ngiyamxolela. Noma mina naye singaxoxa. Kodwa indaba yase police station icala lisekhona. So kanjalo nentethelela ayisebenzanga ukuthi sasonile saxolisa cha. Kwakufunakala ukuthi kuyolungiswa indaba yeqala. Oh bazalwane. Ngoba isono sasiyicala elalimile. Amen. Izweni. Umthetho awuxoleli. Awuxoleli umthetho. Umthetho uyapanisha, uyajezisa. So mase ukhokha sewibribe le. Mawusukhokhile ukhokhe ngangesese sekuyicala lelo elinye icala lekhohlakala. No indlela yokukhokha umthetho ukuthi uthwale isijeziso. Angizwa esontweni. Wenze njani? Wenze njani? So uJesu usasithwala isijeziso. Mawuthi wena ngikhululekile emandleni esono, usho ukuthi angisesona isigqila sesono. Ngoba uJesu usasithwala isijeziso sokuba isigqila sesono ukuze mina ngikhonze uNkulunkulu ngikhululekile. Amen. Bayikholwa ke eliphila esonweni ukudicilela phansi umsebenzi owenziwe uJesu. Amen. Ukuthela ngamathe, ukukhifela. Nikhona bathandekayo? Amen. Yo. Yo. Because uJesu walikhokha inani lokuthi ungasahlulwa isono. Amen.
ukholwa. Amen. Sikwenza kanjani ke lokho? Siyakholwa. Senza njani? Senza njani? Siyakholwa. Now, kufanele ukholwe uze ukholwe ukuthi awuseyona lento oyenzayo. Amen. Amen. So if uyakholwa, uyakhonza, uyahluleka, khona isono esihlulayo. Usinqoba kanjani? Uyakholwa ukuthi angisahluleki. Yes, Lord. Uze ugcina ungasahluleki. Yeah. Yes, Lord. Phela sikwazi ukukholwa uNkulunkulu ukuthi angasinika umsebenzi. Sikholwa uNkulunkulu ukuthi angaqashula iqalekiso. Bese singamkholwa ukuthi singayiphila impilo emthokozisayo. Amen. Yeah. Siphila impilo emthokozisayo ngokukholwa. Amen. Salwane mama. Namakufika umuntu ohlulwa isono, asilokhu sigcizelela ukuthi yeka akanayi ability yokuyeka. Senza njani? Sikhuluma nereality yalento aseyiyo. Awusesona isidabu usisidalwe esisha. Azayikholwe lento. Ayikholwe. Yes. Akhe ukutshwana asikhumbule ngisidalwe esisha. Ayikholwe lento. Ayikholwe lento. Mayisayikholiwe. Iqeda ukunqanela izinto abethi mayibuka ilangazelela. Ngoba sekukhona into ayikholwa. Amen. So akaqali ngokuzama ukuyeka ukuze akhona. Ukhona lento esimtshela yona. Ukuthi uma umuntu ekuKristu isidalwe esisha. Okwaqala kudlulile phela sezelo okusha. Ayikholwa lento aphinda buyele endleleni zakhe. Aphinda afike la sithi umuntu esekuKristu. Usidalwe esisha. Aphinda ayibuke athi kodwa ngiseyisidalwe esidala. Siphinde sime futhi ngesonto. Sithi umuntu ekuKristu uyisidalwe esisha. Asayikholwe lento. Avuka khona gese. Athi isidalwe esisha. Kuthiwa kodwa usahluleka. Athi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Kuthiwa uyizono. Athi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Sayikholwe lento. Mayisayikholiwe ezulwini bashayizakhe. Bathi futhi ngabelele. Nakho ngomsiza kushumayela. Lathi sebenzela bayikholwayo. Sithi masimbona ukuthi uyayithanda lento yethu kodwa usaqoma too much. Athi mayingena la sibhizi sikhuluma indaba zamakomayo. Sigcizelela le ndawana. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Imoto sibele ishintshanisana. Silokhu simile kuleli qiniso. Uma umuntu ekuKristu mayisayikholwa kuqubuka igoma uthi senginaso isisu sakhona le abasindisizona bayazi yekani ukushumayela izono. Alikho ivangeli elithi asihambe sishumayele izono. Lithi hambani nishumayele ivangeli. Yini ivangeli? Enokuthi inkosi yehla ezulwini yana umuntu ebantwini. Yahlala thina boni ongenasono wenziwe isono ukuze thina senziwe. Luka fanele sikwazi ukukhonza negitha. Sisho lutho indaba yomtshotsho. Sibhizi sicishe indaba ezinhle. Yini indaba ezinhle mfundisi?
ungilalela ngiyakusiza ngithi. Khipha yonke into yobusonto usivangeli. Ivangeli yinto uJesu ayenzile. Hayi ke wena oyenza. Sikhisha la wenzele yona. Usikholwa. Mawusukholwa le awenzele yona. Ubuke lo oyenzayo. Ubuke lo oyenzela. Ubuke lo oyenzayo. Ubuke lo oyenzela. Ubuke lo oyenzayo. Usho wena unikile ikhanda. Uthi angisakuyeli. Redemption. Inhlawulo yesono seyakhokha. Angisesona isono. Angisesona ini? Angisesona ini? Sono. I have not just been forgiven. Angithethelelwanga. Ngikhokhelwe. Ayikho into ehlanganisa mina noSathane. Inhlawulo ayifuna ufa. Ngeke sisabulawa isono. Usakhona wafa emveni isono. Engiyashumela ndani. Ngiwasha insila yobusonto. Ngifaka ivangeli. Mawubona ingane gogo iphila ngendlela ongafanele. Awuyimisi uyigcisha ngalento ongathi ukhuluma sengathi awuyibonanga into eyenzile. Uthe kodwa mntanami into ebekwe lapha kuwe. Uthe mntanami izinto ezibekwe lapha kuwe. Izinto ezifihla kuwena mntanami. Indlela ohlabelela ngayo. Ingane ibuza ukubonile ugogo akambonanga, umbonile ugogo akambonanga. Kanti ugogo uhlabelela indaba ezinhle. Ugogo ushumayela indaba enjani? Mzali mambona ngathi ufuna kambi. Kuba uwe ushintsha indlela. Kuba uwe ushintsha indlela. Ngoba ulwela ukuthi umfuna ahlale la. Ebese ukuqinisele eqinisweni elilodwa. Uma umuntu aphila buya endaweni endala. Hayi nokumshilo uma umuntu. Khona indawo afunakala kuyo. Indawo yama possibilities. Okuvela kwezinto ezintsha. Hayi, ngisho. Ethi mayisekhoniwe le ndaba yethu. Mayisekhoniwe sephakathi kwethu. Esehamba nathi. Sehamba nathi ba. Sehamba nathi. Bese siyamphendukela. Bese siyamphendukela. Bese siyamkhuza. Kodwa le ndlela le isidalwe esisha. Asiyeka nje. Asimusho esalunguza. Siyamyeka nanethezeka ahlale phakathi kwethu. Lokhu siqinise lento leyo isidalwe esisha. Mayisehlezi isikhashana. Sesimbona usayidlile indaba yethu. Bese siyamshaya. Simkhophoza ikhaya. Simshaya. Ngoba la ukuthi mashumela ivangeli lomusa asishaye isono sashayikela. Futhi shaya uze kuvuza ikhaya. Kodwa siyamlinda simdobe. Simdobe simlungile wena gele. Lungile wena gele. Ngena phakathi wena muntu ngena. Uthi usugaqele kulokhala wethu. Sesibona ukuthi usubuya ukhale masihlabelela. Ukhali inyembezi ungene kwelesithathu. Bese siyakulinda wehle kwelesithathu. Bese sikuphathaza ikhaya. Wasawubambelela. Asibozomelana. Indlela ngoba safuna ubanjwe lento yethu. Mayisekubambe kahle. Sasibona usuku uthanda kuba ngathi nevibrate wekhakhazela. Yeah, so right ukuthi sakushaya ke manje. But you have been redeemed. You have been redeemed. Now, redemption means the devil does not have legal rights over you. Kaningale lento ngizoyisho manje. Bakhona abantu abasebenza enkantolo la namabenzi law.
Okay, ukhona? Yes. Okay. There's a term called noli prosequi. Ukhona lwaziyo lelo gama? No. Noli prosequi. Okay, akafika. Lento ethi noli prosequi isho ukuthi shombela umuntu akaboshwa kabili eboshelwe icala elilodwa. Mawufike wenza icala aboshwa angeke usaphinda uboshwe uboshelwe leli icala osuwaliboshela. Phela bazalwane into eyenza usathane angabi nawo amandla ukuthi siyizoni yingoba icala lokuba izoni sesalihlawulelwa. Masithi asizoni asisho singakaze sikukhokhele. Yes, awuthethelelwanga izona. Wahlawulwa. Yabona ukushawula ke mama, ngisho manje kuphela. Ngifuna nini nje? Ukushawula mama usebenza kanje. Anje ngakabuka amamuvi. Aboshwe umuntu mayiseboshiwe bese igebengu sithi ukuze simdedele. Sifuna ini? Right? Nawe ukuze udedelwe emandleni esono naseyiqalekisweni kwakhishwa inhlawulo. Awukwazi ukuphinda uqhubeke uphile ngaphansi kwamandla esiqalekiso ngoba inhlawulo yesiqalekiso seyakhishwa. Shumela khona manje. Ikholwa alikwazi ukuba nezibhadi. Ngoba inhlawulo isono siza namandla esono namabhadi nokucindezelwa ngamandla obunyama. Amen. Now inhlawulo yokuthi ungacindezelwa ngamandla obunyama seyakhokhwa. Kuyicala lokuthi uqhubeke ukholwe ukuthi khona isiqalekiso esingaphezulu kwakho inhlawulo yaleyo nto seyakhokhwa. Amen. Noma ngabe ekhaya ozalwa kulo yikho bezemncane ngilalela ikholwa phumani kule ngqondo yeyiqalekiso. It's impossible. Ikholwa alikwazi ukuyokhokha u-1000 wokubreaka i-generational curse. Alikwazi ikholwa ukuba ne-generational curse. No, because inhlawulo ye-generational curse seyakho. Ukuze wena ungabenayo i-generational curse. Ngizwile ngishumayela lapha. Ngithi ke uma umuntu esahlulwa yisono silokhu sime eqinisweni elilodwa. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Nokholwayo okholwa kodwa ukuthi uneziqalekiso zomndeni. Mayefika nasimshumayeza iqiniso elilodwa. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Athi kodwa mina ekhaya kuyafiwa njalo ngoDisemba umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Mina ekhaya njalo lento engifundisa ukuthi understand lento kade umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Asayikholwe lento. Athi mayisayikholwa iqalekise sayihleliphe anti iqalekise sayihleliphe gogo sithi siyafika kuye sifika isidalwa esisha bese ihlehla kancane sihlehla kancane ngoba iqala selahlawulwa amandla eqalekiso asanqanyuka. Njoba lo ohlulwa yisono kufanele akholwe ukuthi uyisidalwa esisha. Nalo thandaza azakhala kufanele ayeke indaba okukhala into engekho avuka akholwe ukuthi uyisidalwa esisha. Ikholwe lento. Ayeke indaba ukusitshela ukuthi kodwa vele thina nje ekhaya lento makahle mfundisi mangaqala ngihlalise phansi yasuka bokhokho cha akayeke indaba zokhokho akakholwe ilento esimtshela yona ukuthi ubusiswe engeke wabusiswa ephuma asho awuthola umsebenzi sekuphela iminyaka uthatha u4 u5 elokhu efuna umsebenzi engawutholi kodwa
Yeah, indaba yesibongo esirong. Kodwa fundisi singadlali mfundisi. Fundisi phela singadlali sabantu abamnyama mfundisi. Onke amaqalela nginawo. Onke amaqalela. Fanele uyikhole yenze njani? Yenze njani? Ayikho into ekhalayo ayikhona into engitshela yona. Wona usula inyembezi. Ukhona into engitshela yona. Uyikhona izinto ezifanelekile uyikhole. Uyikhona izinto engahlangani uyikholwe. Uyikhona ekhanda isikhathi uyikholwe. Wenze njani? Angizwe yawe wenze njani?
phakathi nobusuku ume ngenyama uthi Sathane ufunani ngoba sekwakhokha yonke into eyenziwa uhambi seyahlawulwa yonke into eyenziwa umalume seyahlawulwa Sathane ngegama likaJesu ifuna lesi sigaba Sathane ufuna ngoba yonke inhlawulo seyikhokha yena ingane zami eyibanjwa amadrash yena ingane zami eyibanjwa amakhabu omnyama ngegama likaJesu inhlawulo seyakhokhwa Sathane somebody shout yes. Mamkhululwa ngephasika ukhulunywa ngokuthathwa kwegazi libhikwe ezindlini ukuze uma ingelosi yokufa ifika yengathi ngokudlula kuphela ifike ibone igazi ngoba igazi lisho ukuthi sekwafika ngakho ngeke kuphinde kufiwe kabusha kunezinto ezikhulunywa igazi likaJesu igazi likaJesu alinegotiate noSathane igazi likaJesu liyamdimanda uSathane yabona umuntu owumkweleta mayefona awukwazi ukubamba ifoni uthi ufunani unelungelo lokufanele kunesikweletu sakhe kodwa eKalvari sonke isikweletu esasisikweleta igazi likaJesu selasikhokha usunelungelo lokuthi uSathane mayifonela uthi Sathane ufunani uvala ifoni ithi ikweletu siyabuya uthi Sathane ufunani uvala ifoni ukugula kuthi kuyabuya uthi Sathane ufunani uvala ifoni ukufa kuthi zofika mimi sabukhanda labazalwane na usakayi ukweleta bona mlengondo ukuthi mhlawumbe lenza ukuthi ube nje awukweleta uSathane problem ikhona mina ngishumela ukuthi isidaba esisha wena ejuleni kwenhliziyo yakho uyayikholwa le ndaba ukuthi mhlawumbe phela ngisidaba esisha kodwa akudlalo la emhlabeni yabo siphamandla babashisa obungani abasasutha bayazi kuba la kholo yenza njani kholo bazalwane bami ikholo kwenzeki akunjani akwenzeki libe nesiqalekiso yenza nesha akunjani akwenzeki ukumakhelana Niyazi ukubukeka sengathi isiqalekiso kodwa ngenxa yegazi likaJesu akwenzeki isiqalekiso sihlale phezu kwakho
imali ngangiyifuna le mali iminyaka emide. Ngifuna le mali. Imase ngithi ngiyayithola le mali ivele iphunduke. Bayithola abantu. Ngafiki kwezami izandla. Hawu. Endlela ngabika thatha kawu4 kawu5. Inqondo yathi angifani. Cela udlala mfana. Yiso mama. Sinje isiqalelo. Isiqalelo sokuba ngathi kuyalunga. Amfana yiso mfana. Ngeze umoya wami uqhubeke ngaphakathi. Uthi isibusiso sika Abraham. Sinesamba. Ngayo uKristu sibusisiwe. Hayi ngaso sonke nje kuphela kodwa ngaso sonke isibusiso sakomoya. Ezweni elizayo, ezweni lamanje nasezweni elidlule. Ngiqukethe inqubanquka yesibusiso. Afanele ngitshela ukuthi angiqale kuswanga. Ngibusisiwe. Noma engabonakala ama symptoms esibusiso. Lelo asamjesu ebathi ukhona ingane. Umsangano nje omkhulu kabi. Ngoba semhlabeni umsangano phela esikholwayo khona umuntu wahamba phe amanzi ahambe phe kwakhe. Siyayikholwa. Usuhlulwa ngokukholwa lokhu ukuthi ubusisiwe. Ayikho njalo khona ikholwa. Khona into enkulu kabi wena. Uyabe into ekholwayo. Usukhale futhi. Khona nje ukuthi wavule buntwana. Ekwenzeka lokho le. Ayikholwa kodwa ikholwa uzikhuluma. Usuthi la kuyibuka wena. Ukho. Thank you, Jesus. Bese ubiza umndeni wakho. Ube nomhlangano wesibusiso. uAbraham mama walinda 25 years. Ebusisiwe kodwa ingaveli. Engaveli. Yazi ngiyashumana. Asitazana sikushumana impela. Engaveli ama symptoms ukuthi ubusisiwe. Amen. Lento ethi isebenza sihambi ngokubona. Ngokholwa. Zonke ukholwa wakho. Kuba into esikholwa engakanani? Sikholwa ukuthi umuntu wafa avuka. Yabona into enzima kanjani le? Sihlangene lapha nje sikholwa lo ndaba le. Banini sibangcono bengabuye emathubeni. Lona yena siyakholwa. Ukuthi kuthiwa wafa ngosuku lwesithathu wavuka. Sesikholwa ngathi ngiyashumana. Ngoba ngishumana khona kufanele iqubuke ngaphakathi. Sesikholwa into enkulu. Sungahlulwa ukukholwa into encane. Ukuthi sisangashintsha isimo sakho. Ngoba ngiyazi ukuthi ungenza konke. Bokhala ngavula ngakholwa. Yakinde bokubalisa ngakholwa la. Nasikholwa sikhala. Sisula inyembezi siqhubeke sikhona. Oh, sidikibale sivuke sikholwe. Sithandaze singaphenduli kodwa lokhu sikholiwe. Baba noma kungenzakalani yonke esiyenzayo siyakholwa. Siphinde sikholwe. Siphinde siqale phansi sikholwe. Silokhu sikholiwe. Amen. Redemption means Satan does not have any right over me. Ayikho. Fanele ngiyophenduka phumani kule ngqondo yaseManigeria. Jesus. Imthumelo zamaNigeria. Ethi wena uphendukela izono esenziwa obaba mkhulu. Umfundisi yofazi bakaJehova lelo. Igazi likaJesu lathethelela zonke izono. Awuthi ususindisiwe uqale phansi uyolungisa izinto zokusamba. Go deeper, Papa. Hallelujah. Usisiwe unjani? Awulungisi lutho.
Nosidinga kwekho ufuna ukuyolungisa lo mambeni. Nophuma uyolungisa lo mthetho asilungisa. How? Saka ugesi. Saka. Alingikezwe nenye impethu, nenye microphone. Asenjani? Sekwalungisa. Funa kaniphume. Sisephasikeni. Sizobe sithi Thethela Star. It is paid in full. Nanish? Ngizonisho njalo. Wena uthi khokhiwe, it is paid in full. Kodwa futhi wena uthi mawuhleli lapha ubuka lezi eyishushumbisa. Eyishushumbisa isibusiso. Zithi woza nama 1000, woza nama 1000. Wena osowathi gijima makunda nivela makunda na gijima. Ai, as vidas falei você. Redemption means paid in full. Ngubane. Sandoke. Mama, kunale ndaba ukubona lo Shoprite. Sengifikela ngishimela khona. Ukubona lo Shoprite noma ka check ngubulezi izindawo lezo kuthenga kuzo. Khona lo sise ngimthanda ukhona kuzo zonke indawo. Lo sise ovela qhamuka. Yabona?